nalento yokuhluleka ukubekezela nalento yokungakwazi ukuthi ke ngidila kanjani nezimo ezithile bese ngibona ukufa kuphela okungalungisa isimo. Nazi lezi zimo ngiyathemba nawe uyibonile kuma social media ziyaphuma nakwabe indaba we abantu sebebulala abanye azayibulale naye omunye azayishuthe ayiveze kwi social media athi ngibukeni nakho sengizombulala ngibona ngathi kufanele sife. Ngempela ithini lento isho ukuthini nina njengabantu beka mental health nibona sikusiphi isigaba and yini egcina ilidela lapho umuntu okuleso simo usizakala kanjani kufuneka aphuma bhekephi? Ngiyabonga impela umbuzo wakho. Engizoqala ngakho ukuthi makwenzeka igameke kanje ethusa engicabanga ukuthi ithusa wonke umuntu. Sike sibe nokuthi sinake yena lo muntu lo oyenzile leyo nto. Yabo sifocus kakhulu kuyena. Mina ngokubuka kwami lento le isukela emphakathini. Uyayibona lento le ngishoyo. Ngizothi nje ukwanda kancane la ngithuka ichaza le ndaba. Yabo engizokhuluma kakhulu ngabantu abala ku 15 to 34. Iyouth nje. Iyouth yamanje ikhule phansi kwesikhathi la ubaba engekho ekhaya. Isizathu salokho siyawazi ama economic challenges akhona. Yabo so ubaba uyasebenza isikhathi esiningi akekho ekhaya ukuze azokwazi ukuthi akhulise ingane yakhe ibe indoda nje atshengise nanokuthi yini ukube indoda. Mase kwenzakalani ke lapho leyo impression yokuthi siba kanjani amadoda sithatha from abanye abantu kwi community. Uyayibona ke sithatha okuhle nanokubi ke lapho sigcine sesithatha nezinto ezifana nokuthi indoda ayikhali sifake si-internalize kube ubuthina lokho. So ngisho noma umuntu esebhekane nobunzima kukhona incindezi nayo akanayo indlela yokuthi achazele abanye abantu ngoba into eyenzakalayo sigcine sesibuka leyo muntu as umuntu oweak. So kungcono ukuthi azame ukudila naso isimo yena yedwa. Yabo so inkinga iqala lapho ke. Yabo mase ezekhula ke lo muntu phela ekugcineni sigcine sesikwama relationship. Yabo so umuntu emotionally angakwazi ukudila nama situation lapho ngoba even from isikhathi esasemncane akekho wayemtshengisa ukuthi adile kanjani naleso simo. Uyayibona so engibona ukuthi kubalekile ukuthi le problem le sidile nayo as a community kungabi umndeni kuphela ekuthiwa okay sekufanele manje nilungise nina as umndeni. Kodwa as a community sibasiza kanjani abantu besilisa abasebancane nabo abasazama ukuyithola ukuthi kahle kahle uqonda ukuthini ukube indoda.